Sanibonani, ngiyabingelela ngabusayidlula le video. Nansi inhlanhla kulonyaka usebenzi, nansi inhlanhla sengiyakutshela. Lo nyaka usebenzi awunamali, ufuna ukuyosizwa, ufuna insebenzo, ufuna ukuthi uyolashwa ngabantu. Lalela la Monday eBergville inyanga yeshumu icela abantu aba-130. Kulabantu aba-130 bazophiwa iwasho zokugeza igazi, zokuklina igazi. Ngaba usebenzi kule 130 ngizophinde futhi nginikeza abantu bamabhizinisi abasaqala ukuba namabhizinisi into zokuvula ibhizinisi kubona. Kulo 130 futhi abantu ngizocela ukupha abantu lento ukuthi ngiprotect khona iswash esisha esikhona esenziwa. Lesi swash sokuprotecta ngathini sokuvikela wena ukuthi nebethi bathwebula idlozi lingasuki kuwena, nomuntu othi uganga idlozi ekhaya, inkinga zasekhaya zingasuki zize kuwena lapho usebenza khona zifike zivala umsebenzi. Kulo 100 ngibalela kulabantu aba-130 engizobe ngibapha mahala. Ngicela abantu uforward le message, umtshela umuntu ukuthi akahambe eBergville. Inyanga yeshumu izobe iphisana ngeyiwasho. Nangaba unamali uJanuary siyazi ukuthi awunamali, ufuna ukuthi uhambe uyosebenza igazi lakho lingcolile, ufuna ukuclean, ungezila wena nangabe uzongikhuluma noma uzongitshela into oyithandayo. Abantu woza nje neshumu lakho nje kuphela. Kulabantu iwasho yonke into nizobe nithola ngale lishumu. Iwasho konke uzufika ubeke lishumu lakhe elimhlophe, uthola iwasho zakho, unikele, ucele umsebenzi, uhambe uyosebenzisa. Especially ke leso esiphumile sokuthi ngicela ukusiza labantu abangazi ukuthi bazothathaphi bepha abanganayo, banemali yokugibela kuphela ngomsombuluko njalo. Namhlanje ngiyothula ijazi elisha emanzini nali. Niyalibona le jazi lesaka, ilona ijazi ke elizogile, igama lale jazi uGilimanga, ukhozi lumaphiko leli. Yileli lemfihlakalo yabokhokho, ilamajazi ayegqokwa ngokhokho abantu baqala ababegqoka amasaka. Nanti le jazi lizothula namhlanje ngemanzini. Ngicela ubhale igama lakho la ukuthi uyafisa ukuthi ngikwenzeleni, ngikunikele emanzini. Singakhohlwa ke ngomsombuluko. Ngicela abantu aba-130 abazobe bephiwa iwasho, bephiwa nezinsebenzo, begezwa, benziwa yonke into. Nami kufanele ngazi ukuthi emhlabeni sizosebenza, lazange uzosebenza imali kuphela. Abantu bazi ukuthi la emhlabeni sizosebenza, sithunyiwe. Asithunywa ke ngokufana. Ungakwenzi lokho ngoba nakubona inyanga yeshumi ikwenza bese yakwenza nawe. Wena wazi ukuthi inyanga yeshumi ngoba kwenziswa yini. Kuzokhungwa nansi ngelusentsha ezofika namhlanje ezoqala ukusebenza. Balazile abantu lejazi, kodwa mhlawumbe bazobe beqala ukulibona. Asidibaneni ngeMonday. Forward le message usiza umuntu oxakekile. Ngicela abagulayo, noma ngathi uphethwe stroke, noma ngathi uphethwe isifo sokuwa, noma ngathi uphethwe izilwane, uze ngeMonday kaMazibuko. Ilapha engiyosebenza khona kuyoze kushaya u7 ebusuku. uNkulunkulu ebusise, ngiyazinikela kuwena, ngiyazinikelela abantu abazothatha izinto. Ngosibusise ngithe 130 ngale kwa130 sisivalela asisanikeza umuntu. uNkulunkulu ebusise, ungaba senhlanhleni yokuthola umshovo, ungaba senhlanhleni yokuthola iswasho esigada ngeswasho lesiswasho ekuthiwa yini, iswasho seyithunya sokuvikela abantu abadala. uNkulunkulu ebusise.